Nkosazana emhlophe. Kuyintokozo ukuphinde ngikubone. Manje wavele wagula ukudela nje kwangangqongqoza nokungqongqoza. Nkosazana kusemfuleni nje lana. Ngabe singakuphi isicabha khona ngizongqongqoza. Manje uchaza ukuthi angiboni mina ukuthi isemfuleni la. Uxolo nkosazana bengaqondanga lokho. Mhlawumbe kuyomele ungihlazele inkulumo yakho nkosazana ukuze ngikuzwe. Ngiqonda ukuthi uqhamuka ungena nje enkulumweni ngaphandle kokuthi ubingelele. Oh cha ngiyaxolisa nkosazana emhlophe into nje ngeqiwe uthando lwakho. Uxolo impela mntanomuntu. Phela uma ngike ngakubona nje ngathi ingqondo iyavakasha Ndabezitha. Phela indlela engikuthanda ngayo nkosazana. Ngisho kuthiwa usesithandweni somlilo phakathi ngingangena ngibuye nawe. Hey, hayi bathathe Abednego. Uzubona ngempela nje la ukuthi zakhala zemuka la kwenu. Umbiza kanjani umuntu oyindoni yamanzi njengami ngenkosazana emhlophe? Nayo-ke inkinga yakho nkosazana. Wena ubuka izinto eziseduze. Usho ukuthini? Isho ukuthi nkosazane wena ubuka ibala lakho leli elisenyameni uma ngithi inkosazana emhlophe. Kanti mina ngibuka ingaphakathi lakho. Kahle kahle nkosazane inhliziyo yakho imhlophe njengamagagasi olwandle. Phela nkosazana ngithi uyazi ukuthi ingaphakathi lomuntu likapakela kuyingaphandle. Kanjalo nomuntu onenhliziyo embi ububi benhliziyo yakhe bukapakela ngaphandle. Ngithemba ukuthi usuyangizwa manje nkosazana emhlophe. Ewu, ngingabuye ngithini nje sewukhulume wakhihliza amagwebu. Ngiyabonga nkosazana. Kodwa nkosazane ngiyacabanga ukuthi sesifikile manje isikhathi sokuthi ungelaphe kulokugula okungiphethele. Ima-ke usho kuphi ukugula? Oh noma usakhuluma ngalo msangano wakho? Cha, owomsangano nkosazane khohlwa yikona. Uma kumele ngicoshe amaphepha ngesizathu sokuthi ngithanda wena mntanomuntu sengamane ngiwacoshe. Kodwa-ke ukugula okungangiphathi kahle ilokhu ukuthi olunye ucezu lwenhliziyo yami alukho lukuwe nkosazana. Hawu yini webantu. Phela nkosazana ngiguqa ngedolo phansi phambi kwakho naphambi kobabamkhulu nginike lolu thando. Ungenzi ubayede enhliziyweni yakho nawe ubundlunkulu kweyami. Hawu wemphikeleli ngathi kunomuntu ozayo ngapha. Oza nezinkomo ngicela uhambe bandla ngicela uhambe. Hamba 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 hamba. hamba. Kanti cha wenkosazana anginyakazi la ngingayitholile into engiyithelele. Hayibo usho ukuthini manje? Uyazi ukuthi mangabe lo muntu angangifica ngime nawe la uzohamba ayongiceba ekhaya hamba mphikeleli. Cha ke nkosazana lokho kusezandleni zakho. Hawu yeni webantu. Waze walilandelwa nangumuntu igama lakhe. Kodwa umphikeleli inkani engake yeyani ngempela? Ngenziwa uthando nkosazana. Kuyophela unyaka wesibili manje ngikhuluma into eyodwa nawe. Kulungile-ke uzobonana nodadewethu kusasa. Wadla mfokaKhanyile wadla mfokaNgwane. Ewu wavuka umuzi kababa. Hamba hamba bona ngumuntu esondela hamba. Kulungile ngangishilo ukuthi kuyogcina mina. Hey. Awesha ntanga. Eh ntanga zamashinga kuhamba kanjani? Cha, ukukhala akusizi ntanga. Sikhala siya phambili njengemoto yesiguli. Uhle ntanga. Waqhamuka ngapha ntanga, ungangitsheli ukuthi namanje uGeziphi akakuniki lolucu. Hey lutho wemfowethu akuyona inkani kule ngane kwambatha mina ngiyazi le. Cha, engathi sekuyisikhathi sokuthi ubonane noMaphephetha manje ndoda. Maphephetha. Impela, phela sekuzomele uvele uyikhafule le ntombi seside kakhulu manje lesikhathi. Kanti mhlawumbe asisekho nesidingo salokho nje qhawe la ngoba phela uthe uGezephi kusasa ngibonane nodadewabo. Oh, okay. awu. Uyabona-ke ndoda, kusho ukuthi uyalilanda kusasa lolu. Uyabona nje angathi nosuku selishaya ngolonwabo uma kunje. Asihambeke ukuthi nesibaya sesimi ngomumo. Khululeka ntanga konke kumi ngomumo njengoba ngikhuluma nawe nje. Kodwa ke mfowethu ake sinqume amakhanda sishiye. Phela angikwazi ukubala wonke amachwane inkukhu ingachamiseli. Ake sikhulume kahle uma ucu selihlangene. Cha, unephuzu lapho nkabi. Ngabe ngithi ngiphelezele nkabi ngisawufuna umkhumiso ngapha kumthimba. Kodwa ngiyazi uzohamba ungifundekela ngoGezephi yonke indlela le. Ewu kanti kunani? Cha, kulungile mfowethu, izobonana. Ayikho inkinga mfowethu. Hayibo. Gezephi? Mhm. Qeda phela ukudla sihambe siyolala yini manjena? Hey mntaka baba. Phela sengimbona nala ekudleni. Ubona bani manje ekudleni? Hayi, siyeka ngeke uze uqonde nje. Welele. Lalela la weGezephi. Angazi noma uyakhohlwa yini ukuthi mina ilanga ngalibona kuqala kunawe. Engathi nje usukukhohliwe nje lokho. Wonke lo msangano onawo ngiyawazi. Kodwa-ke lalela sisi wami ngoba ngiyakuthanda futhi ngakushiyela ibele ngizokutshela nje. Umsangano ophelayo lo. Hayi bo, usho ukuthini manje welile uma uthi umsangano ophelayo? Njengoba ngisho nje. Uphela kanjani? Futhi ungcono-ke wena ngoba usakwazi nokufaka isipuni emlonyeni. Mina ngangibuka umcabanga nje umbawula. Ngivele ngizwe sengathi amathumba awekho esiswini sami. Ngivele ngisuthe ngingakadli ngisho ukudla indlela engangimthanda ngayo weGezephi. Hayi bo. Manje usho ukuthini wewelile uqonda ukungitshela ukuthi awusamthandi usibali? Hhayi. Kanti ukumthanda-ke nje ngisamthanda kakhulu futhi. Kodwa-ke angithi uyabona ukuthi sengidlile manje ngiqedile. Lokho phela okusho ukuthi le nto eyayenzeka ekuqaleni ayisenzeki manje. Ingakho ngithi lo msangano onawo ngiyawazi uyaphela. Cha ngiyakuzwa mntakababa, kodwa mina indlela engizizwa ngayo ngoNgwane impela ngibona ukuthi kuyoshintsha. Habe. Wengane. Gezephi. Welile. Anilali yini namhlanje? Pho nithi kusekhona nje ukuphepha emzini kaMthiya? Manihlangene ngenhloko kanje? Yini le eniyibhungayo ngalesikhathi? Hawu kahle bomama. Hawu ukuba nehaba. Siyasincokolela nje thina nodadewethu akukho okutheni. Akukho okutheni, usho njalo? Impela mama. Wancisha amehlo nje Gezephi. Kwenze njani? Ma, amehlo. Cha, izandla. Awuthi ke ngikha amanzi ngihambe ngiyozilalela. Isale nalomhlangano wenu. Uyabona-ke kodwa manje welile. Abegeze. Usuhle kanje manje. Hayi. Hey nawe usuke uyobeka lokudla ngoba phela kuyacaca ukuthi ngeke uzudle wena. Sihambe solala. Hluphile njalo wena. Woza bewelile mntakababa uzongithulisa nazi iy'ngubo. Shesha bo. Kulungile sengilapho dadewethu. Hayi cha, Gezephi. Phela ukube buwashela empompini wena, bengizothi amanzi mhlawumbe akuyathi ukuphela nje. Hayi bo. Usho ukuthini manje mafungwase kababa? Hayi, ngisho ngoba kade uhambile phela ayibo. Sesiside lesikhathi yini bo? Ulisho uliphinde. Hayi bo, akuyena yini uNgwane? Hayi. Awungineke senazi iy'ngubo dade. WeGezephi. Ubani manje uNgwane? Ngithe nginginike senazi iy'mpahla kulile kanti yini? Hhayi aseneki phela ngomlomo hawu. Khuluma wena ubani uNgwane? He, dadewethu. Wancuma kangaka. Hayi bo. WeGezephi ungangitsheli ukuthi umphikeleli lo mbiza ngoNgwane. Hawu kahle bo. Kanti akusona yini isibongo sakhe leso? Usuyamthanda lo mfokazi Gezephi. Hayi bo, kusho bani? Kusho ubuso bakho. Hawu. Yini ufuna ukuthini? Sekumphikeleli uzobonana nawe kusasa. Ngishilo kathi usuyamthanda lo mfokazi. Hayi thula uzokuzwa uma yini kodwa? Hawu, kunani kanti? Angithi naye ula emagcekeni akoMthiya nje ngoba waqoma yena ubaba. Awubhede mntakababa, hey ngiyazisa nala uyogalela khona. Hayi ngiyeke phansi mina suka aseneke nazi ingubo lezi. Hayi bandla, hayi. Insizwa sonke lesi, he, sonke lesi, he, kungani wonke lo, he, wonke lo, khanyile wonke lo, he. Hayi bo mfana. Washaya izitsha ekuseni ukusa. Cha wengwane, phela ngenzeka usuku lwami lube luhle kakhulu namuhla. Awu cha, ngiyezwa ndodana. Kodwa ke bungesicobelele nathi ukuthi yini le ezokwenza usuku lwakho lube luhle kangaka. Cha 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 baba, ngonicobelela uma isikhathi sifikile. Cha, kulungile-ke ndodana uma usho kanjalo. Phela baba. Insizwa sonke lesi, ehe, sonke lesi, ehe, ungwane wonke lo, ehe, khanyile. Oh madoda, eh. Wadla ngwana, ayi. Ngiyabuya wema ngisayogeza emfuleni. Hayibo, iphalishi ngoba lizophola nje. Khohlwa iphalisho emasikakhani ziyakhala manje. Sinsizwa sonke lezi. Hayibo wengwane. Kwenzakalani ngendodana yakho namhlanje? We mina we wena masikhakhane. Hayi kuyozwakala. Dadewethu, kukhona kodwa okubonayo? Eyi lutho Gezephi, kodwa phela kusekahle. Hayi ngeke. Zihambile phela manje izikhathi. Yini manje usucabanga ukuthi uzihambisele wena yini lolu cuku ekhanyile? Cha dadewethu, ukuthi nje ngibona sengathi isikhathi sesihambe kakhulu manje. Ayi angikwazi-ke mina lokhu. Uyazi indlela ozoloza ngayo Gezephi. Kufanele ngabe uyena phela lo mfana kwaNgwane ozoloza ngale ndlela, hhayi wena. Yazi mhlawumbe akangizwanga kahle. Kade ngithi uzobonana ngakithi namhlanje. Abe kwanyukela simakade. Uyazi yini Gezephi, ngicela uvele uhambe uye endlini kube khona into oyenzayo nje. Uyekele kumina yonke lento. Nangiya uNgwane, nangiya uNgwane dadewethu. Muphi? Nangiya, buka nangiya egcekela lapha phesheya. Uyasibona lesa sihlahla somnhlonhlo? Ya. Uma udlula laphana esikhaleni-ke, nangiya. Oh ngiyabona isihlahla. Dlulisa amehlo kancane-ke esihlahleni, nangiya nehembe elibomvu. Oh, sengiyambona, Usuyambona? sengiyambona. Ya, sengiyambona. Manje sokwenze njani dadewethu? Uthi ngicabanga. Konje sokwenze njani? Oh, yazi kuzomele senze njani? Asivele sithathe iy'ngubo sihambe siyowasha emfuleni. Khona sizokwazi ukukhuluma naye. Qinisile. Sami sothatha iy'ngubo, ungakhohlwa phela ucu. Awu yenu bantu ngaze ngasha yilolu cu mina. Hayibo, we mantombazane, niya ngalaphi? Sisayowasha emfuleni mama. Lathi ilanga seliphezulu nina nabe nikhuluma ngokuyowasha emfuleni. Hamba kahle nje kodwa emakhandeni. Uhamba kahle kakhulu nje wema, uhamba kahle nje kakhulu. Thula wena maqinasa, ngikhuluma nawe. Anibuyisele lezo zingubo endlini, nihambe niyosinda lapha exhibeni, nizowasha kusasa. Hawu kodwa Kulungile ma, kulungile sokwenze njalo. Gezephi, asambe sobeka iy'ngubo endlini. wenzenjani-ke manje, wenzenjani manje? Khululeka, nginecebo. Hawu, uthule. Nani? Thula. Hawu. Wasinda wedwa Gezephi. Uphi uWelile? Uphuma la exinwa yisisu kabi kabi wema. Ngiyacabanga ukuthi usendlini encane. Ngempela? Yebo wema. Uziphathe kahle, uziphathe kahle, uziphathe kahle mendweni, uziphathe kahle. Uyamemeza ukaNdaba wathi uyinkosi usha he uyisilo samabandla. Yeliphi lekhe ehlala la ekhaya? Uphi ubaba? Hayi bo, wenze njani wemphikeleli? Uyihlo usesibayeni. Kulungile wentombi kaSikhakhane ake nginikele kuye ubaba ezansi. He, engabe kwenzakalani kuwe namuhla wemphikeleli? Uyamemeza kandaba wathi uyinkosi usha he he uyisilo samawa. Kanti ucashe ngapha ngwane? Angicashile wendoda. Ngizama ukuphungula umquba la esibayeni engathi usumningi kakhulu. Awona usumningi impela khehla lami. Kodwa ke ngikuphathele indaba engicabanga ukuthi uzozithokozela baba. Uza nazo mfana. Baba, cabanga ukuthumela omalume bayongicelela isihlobo esihle lapha kwaMbatha. Ombatha engibaziyo bangapha ngakuMpofana ndodana. Ngabe usho bona? Impela baba ngisho khona kaMpofana. Hawu, kude kangaka ndodana. Impela baba. Cha, izindaba ezimnandi impela lezo ndodana. Manje ucabanga ubathumela nini abantu? Ngempela sonto baba. Njengoba kolwesibili nje namhla. Impela baba. Angazi-ke noma sengiyaphuthuma yini kodwa baba. Cha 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 ndodana. Uma usuyibonile intombi uzothi ulindeni. Cha, izindaba ezithokozisayo ngempela ke lezi ndodana. Ake siye kunyoka endlini. Naye azizwe lezi ndaba. We nkosikazi, masikhakhane, ungakuphi? Yebo Ngwane, ngingapha baba. Awuvele ngapha nga. Sengifikile baba. Cha, hlala phansi ke nkosikazi, ngoba izindaba engiza nazo zimnandi kakhulu. Ewu, ngiphuthume bo baba. Umphikeleli uthi uzothumela abakhongi kwaMbatha ngempelasonto. Habe, impelasonto yona lesiyabuya? Impela mama. Hawu, ngaze ngajabula webantu. Hayibo, hayibo, mntanami, izindaba ezimnandi ngempela phela lezi. Kusho ukuthi baba kuzomele ngiqale utshwala-ke ngolwesine mina. Impela nkosikazi, ngabe usebenzile kakhulu. Ndodana, kuzomele uhambise umbiko kumnewethu ophakathi. Phuthuma le eMngwenya. Uphinde futhi unikele kumnewethu uHlabeyakhe ngala eGulube. Ngoba phela nasi nesikhathi asisekho. Kuzomele umbiko usheshe ufike kuwo. Uqinisile lapho Ngwane. Kodwa kwamanje kuzomele ngiqoqe izinsizwa engizozithumela ebese ekuseni kusasa ngivuke nginikele kubo baba. Ewu madoda, cha kwake kwangiyala nokho ukuba ngedwa ngoba angabe siyabambisana manje nomnewethu kumbe udadewethu. Ukubalisa manje ngeke kusasiza ndodana. Udadewenu wuye lo eyomlanda emaVatheni. Awusu baba madoda. Uqinisile uyihlo ndodana, uyena kanye udadewenu lo oyomlanda, uzophinda abe nguye futhi umfowenu kuwena. Cha kulungile nami ake nginyakaze lingaze lilahle kunini ilanga. Hhayi asikhale mfana, nyakaza ngempela isikhathi asikho. Eyi, lwafika lolo suku mntakababa. Awusho, ngabe usukulungela ngempela ukuya kwaKhanyile? Eyi akusekho ukubuyela emumva mntakababa. Kona ngeke ngiqambe amanga, uvalo lukhona ngempela-ke manje. Eyi, kufanele dadewethu. Phela manje kufana nokuthi uyoqala impilo entsha sha. Eyi dadewethu, into esingiphatha kabi kakhulu nje njengamanje ukuthi uma sekuthatha uMbawuli uma uyosala nobani ekhaya. Hayibo, uyosala nekhehla lakhe emzini wabo ngoba phela nami ngobe ngiyokwakho wami umuzi noMbawula. UMbawula wami othi mina. Kodwa dadewethu ngokuhlala uncokola nje noma ngasafanele. Hayi. Hayibo, kusho ba ukuthi ngiyancokola mina. Abe. Ngikhuluma iqiniso, isalikwazi siyosala nekhehla laso. Hayi. Eyi, dadewethu awucimi ilambu lapho umuntu alale, kusile nakusasa. Kusile ngempela. Ayibo. Awusebuhlungu nomzimba wami. Eyi ya, kuyasho ukuthi umuntu kade esebenza kusile. Hayi bo ungasasho wena. Zocela isihlobo esihle. Sikhuluma nje silapha siphethe ezini inkomo. Sihamba nesithole esimhlophe. Isithole esibomvu. Welile. Phuthuma endlini engenhle yotshela uyihlo ukuthi naba abantu bekhuleka ngezansi komuzi. Kulungile ma. Ayike nokho ngase bavukile ngempela bona labantu bakaKhanyile. Kodwa ke kungcono ngoba ngibona ngathi ubaba omncane nogogo laba behla lapha phesheya. Usuyababona baphi? Naba yamala phesheya. Awuthi ngibo. Hawu, Gezephi. Wavele wawuphondo nje. Asopa phela ngibuke la esipasteleni. Cha. Yibona impela nakho. Sengiyabona. Hawu. Hawu. Uma yini la ithwele ngobheseni? Hayi mama yazi nami ngiyayibona lento ethwele ugogo. Kodwa ke akusenani ake ngiye lapha endlini engenhla kubaba. Ngizothi uma ngibuya bese ngiyamhlangabeza ugogo ngiyomsiza ngalento ayithwele laphayana. Phuthuma welile mntanami. Gezephi? Uma usuqedile ukugeza lezo zikambu usilethe la ngale xhibeni. Kulungile ma, ngizoziletha manje. Sihamba nesithole esimhlophe. Isithole esibomvu. Isithole esiyiqola. Kanye nesimdaka. Siyakhuleka. Sizocela isihlobo esihle. Kunembali esiyibonile lapha ekhaya. Gezephi mntakababa? Wabukeka sengathi wethukile nje. Hayibo. Wewelile. Kodwa ngingathini nje ukungathuki. Phela itshe ligaya ngomunye umhlathi manje. Ngathi sekusa ngokunye nje nala kumina. Eyi, ngiyazi mntakababa. Kodwa-ke ungakhathazeki. Yonke into izozenzakalela. Hayi ngiyakuzwa dadewethu. Bamba nawo amathanga esiwaphathele ugogo. Hawu wazamahle bakithi siyabonga. Ngicela ungibambele uwabeke laphaya ngaphansi kwetafula. Hayi kulungile. Ndabezitha. Uyabona kodwa ukuthi khona ungahambi kahle. Hawu yini leyo sithandwa sami? Sekuphela unyaka manje sishadile kodwa Hayi bo Gezephi kwenze njani manje? Konke kuhamba kahle nje Gezephi? Angazi sithandwa sami, hayi noma inyongo yini, sekuvele kwathi angiphalaze nje. Kuzomele ngizame amakhambi okukhipha inyongo. Cha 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 mphikeleli. Ngicabanga ukuthi kuzofanele ngiye emtholampilo kusasa. Cabanga kanjalo. Impela sithandwa sami. Kulungile-ke sithandwa sami. Awuthi ngithathe lezi zitsha ngizihambise ngale khishini. Hayi bo ndodana, wenze njani kumakoti? Ngimbone ethi shwi engathi kukhona okumxakile nje. Uthi akazizwa kahle uzokaye ngasemtholampilo mama. Awu, kwakumbi-ke lokho. Uma uthola ithuba ndodana, bengifisa ke sithi ukulumana indlela. Hayi ayikho inkinga baba. Kodwa kwamanje ngicabanga ukuthi kumele ngiphelezele uMambatha. Kulungile ndodana. Yebo baba. Sokhuluma uma ngibuya. Ukuzwela lokho sithandwa sami, usumhlengikazi ngikhulelwe. Uzwe kahle sithando sami. Hawe ma. Ngicela sihambe sitshele umama nobaba indaba ezinhle kangaka. Abeve bezojabula. Ngiyabonga ndaba ezitha. Ngiyabonga Mthiya. Sondela la. Hayi awukahle siphakathi kwabantu njalo lana. Baba, ngiyaxolisa lokuthi asibange sisalithola ithuba lokuthi sikhulume njengoba ucelile. Kanti-ke khululeka wendodana, asekho isidingo saleyo. Usho ukuthini baba? Ngisho ukuthi ndodana asekho isidingo salowo mhlangano. Hawu Ngwane, Kungani ulokhu ugudla iguma engabe uyamtshela uMphikeleli ukuthi phela emva kwalezi ndaba abafika nazo nomakoti ubone kungcono ukuthi ungabe usaba khona umhlangano wenu? Kahleke wemasikhakhane ungihambela phambili njengomchamo wasekuseni. Uxolo wengwane phela ngibona ulokhu ungena ezintangeni nje mina. Hayi suka. Akho ntanga engingena kuzona mina. Lalela-ke ndodana. Phela umhlangano wethu buzoba mayelana nokuthi kungani singaboni bazukulu lapha egcekeni ekubeni sesiside phela isikhathi uMambada afika la ekhaya. Kodwa-ke ngiyabona impendulo ngivele ngayithola ngingakawubuzi nombuzo. Oh, hayi cha ngiyezwa baba. Futhi nami besiqala ukungikhathaza le ndaba. Kodwa-ke siyabonga ngoba engathi obabomkhulu bawuzwile ukukhala kwethu. Impela ndodana siyabonga. Hayibo. Wewelile. Ubone namhlanje musuhlabelela kangaka. Awu ma, ngiyahlabelela nje hayi ngoba kukhona engikubonile hawu. Manje wentombi yami yini ekwenza ucabanga ukuthi mina ngizalwa izolo? Hayi mina ma ngangikuqonda ukuthi ukhuluma ngani. Kanti-ke uzongiqonda wentombi yami. Awusho, le nsizwa engiye ngiyibone igcakela la ekhaya laphaya phesheya eyakwabani? Insizwa? Cha, intombi. Hayi mina ma ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Awazi ukuthi ngikhuluma ngani? Cha ma. Woza la, ngilandele. Khona ngifuna ukukubonisa kona lapha ngaphandle. Yini manje ma lo ufuna ungibonisa yona? Uyabona lapha phesheya uma udlulisa amehlo ngakulesiya sihlahla esihle. Yebo ma ngiyabona. Ngibuza loya muntu-ke ohamba laphaya ukuthi yena kahle kahle ungowakabani. Hawu kodwa ma. Owakwahawu kodwa ma loya muntu. Cha ma. OwakaMkhize Nkumane. OwakwaMkhize Nkumane. Kahle kahle yini oyihlosile njengoba nje nibonana ezihlahleni nje? Noma vele nifuna sibone ngongoshe ekhaya? Cha ma. Okusempeleni nje bengithi ngisazocela ukuyobonana nodadewethu ngala uGezephi. Ngoba uKhabazela ubekhuluma lona lolo daba lokuthi ucabanga ukuzovela ngala ekhaya. Noma-ke engakanginiki usuku, kodwa-ke uthe uyothi uphela lo nyaka khona azobe esekwenzile. Manje yini ufuna ukuyibonela udadewenu? Kuningi nje mama. Phela yena njengomuntu osenolwazi ngalolu hambo, ngicabanga ukuthi noma eyingane kunami, kodwa kungawumqondo omuhle nje ukuthi sibonane naye. Nginesiqiniseko ukuthi kukhona angangiluleka ngakho. Cha, uqinisile-ke lapho mntanami. Phela nesiZulu sisho njalo. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Njalo. Manje ubufuna ukuyombona nini udadewenu? Bengicabanga ukumvakashela kusasa ma. Hayi, angiyiboni-ke inkinga lapho. Welile, Mama. uzomphathelani pho udadewenu? Eyi, ma bengicabanga ukuthi ngimphathele imfino nefutho kodwa-ke ngizokukha ekuseni. Oh. Uziphathe kahle, uziphathe kahle, uziphathe kahle mendeke, uziphathe. Kodwa wemphikeleli, uyalubona uthuli oluvuka lapho. Lezi mpahla ezisothangweni zizoba njani nje? Ngathi zomele zonekwa kwenye indawo nje le ngubo mama. Uphi umakoti? Ukhona lapha elawini. Ngeke othi ngimtshene ayozineka kwenye indawo. Owu, nangu ephuma endlini. Makoti, mntanami, awuthathe leziya ngubo uyozeneka kwenye indawo njengoba eshanela nje uMphikeleli. Lonke lothuli luya khona. Ngibona sengathi zizongcola wemakoti. Awucabange nje wema. Ukungcola kwento ingazange igqokwe nakugqokwa. Hey kulungile ngizoyithatha. Akusheshi bo, ufuna ukuqhubeka nokushanela la. Hayibo. Ngiyamfanisa phela lo muntu owehla laphaya phesheya. Hawu, kwangathi usibali nje lwana. Uye nezinqotho zakhe. Ake ngithathe nazi impahla masinyane. Ngibambeleni inja bo. Hayi woza sibali, woza ngeke kwenze lutho. Ninjani kodwa sibali? Siyaphinda sibali singezwa kini. Othi kubambele ubhaskidi wakho sibali. Ewu sibali kanti usinda kanje? Asahambe sexhibeni sibali uma nobaba. Kulungile sibali. Hawu, uphi udadewethu? Nayo khona lapha exhibeni. Oh. Awu, siyakhuleka bo emanganeni. Awu ngena bo Gotshana, hlala khona la eduze kwami. Ngicela ungibekele emtsamo lowo bhasikidi sibali. Hayi bo, awuthi ngibone ukuthi usiphatheleni uGotshana. Awu, ifutho nemfino. Hawu, siyabonga Gotshana, siyabonga ntombi. Cha, uvumekile umbila kaMpofana. Buka nje izikhwebu zingakanani. Hey uvume ngempela ke kulonyaka ma. Sibe nesivuno esihle kakhulu. Niyaphila kodwa la ekhaya? Siyaphila mntanami, banjani ekhaya? Cha, bayaphila ma, alikho elibi. Bathe nje ngibadlulisele umkhonzo. Yebo mntanami. Kuhle uma bephila magotshana. Uyahlonishwa emendweni, wemntanami uyahlonishwa emendweni. Hawu uyahlonishwa emendweni, wemntanami uyahlonishwa emendweni. Eyi, sengibongile mntakamama. Cha, usakwenze sakufundisa kona ekhaya, usapheka kamnandi nje impela namanje. Eyi, ngiyabonga dadewethu, kodwa ngaze ngajabula ukukhunjulwa uwena namhlanje. Hayi bo Gezephi. Usho ukuthini manje uma usho kanjalo? Uyazi ukuthi mina namanje angikajwayeli nje wena ukuthi awusekho ekhaya. Uyafuna ngikuxoxele indaba enkulu? Eh, Yazi ukuthi noma usaka kumemeze nje kabi lapha egcekeni esekhohliwe phela ukuthi awusekhona lapha emagcekeni asekhaya. Ngiyazi mntakababa. Hayi nami cha ngangiyitshela ukuthi kuyoba mnandi mhla ngifika la kaKhanyile. Kodwa nje ayi angifuni ukuqamba amanga akujwayeleki nje nhlobo. Ha, ungazodlala lapha wena. Akujwayeleki kanjani manje njengoba ucebezela nje ukhuluphela unje. Hayibo. Kodwa wedadewethu awungitshela. Akukho nje okukhona laphaya. Okukhona okufana nani nje kodwa welini. Ungosho ekhaya. Hey avune indaba njalo wena. Kanti ke cha uyihlabe esikhonkosini impela Nakhiya. udadewethu. Ehhe. Ukhona nje osekukhona nawe usuzoba nomshado. Awu sukaneni madoda. Awu ngiyabonga Nkosi yami. Yazi ukuthi ngike ngayibona kodwa le nto Gezephi. Hayi ngaze ngajabula mntakababa. Engathi konke kungahamba kahle. Ngave sengijahileke phela nokuba umamkhulu nami. Hayi kuzohamba kahle. Ey, ukukhuluma iqiniso nje dadewethu. Uyangethusa uma uthi akujwayeleki ukuba la ekhaya. Okusho ukuthi nami ngisazoba nenkinga efanayo lapha kwaMkhize. Njengoba phela uMbawula uhlongoza ukuza ekhaya nje ey'nsukwini. Hayi wena unamanga. Umbawula usafuna ukuzovela ekhaya. Ihe ngaze ngajabula mntakababa. Manje uthi ngase kube into anini ke vele? Kahle ngamawala mntakababa. Hawu. Ey dadewethu kahle kahle nje usuku bengingalibeki. Kodwa ke uthi ngeke kusaba into yakude. Ukuthi nje khona sakuhlanganisa. Cha ngiyakuzwa mntakababa. Ihe. Manje ke lokho kusho ukuthi uma nobaba sebezosala bodwa lapha ekhaya. Akukho phela okunye. Sengithembene umshana lo olapho kuwena ukuthi uyena ozohamba ayohlala nokhulu benomkhulu wakhe laphaya. Kompofana. He, ebese yavuma yini ke usibali wakho ke mawucabanga wena? Hayi phela lapho dadewethu wena owaziyo ukuthi usibala uthintwaphi ukuze athambe. Nawe kusuyothinta khona. Usuyothinta khona lapho. Hey, kusobala njalo ukuthi awumazi lo sibali wakho okhuluma ngaye. Uyabona nje mangabe sethe into akayenzi, akayenzi futhi akajiki. Akukho nje futhi ongase umenze kona ukuze ashintshe umqondo wakhe. Hayi dadewethu ayikho phela into enjalo. Hey awuhambe wena ugange kabi. Hey sengiyahamba vele ngiyakushiya la kwakho. Bye. Cha, phela bese ngithi awubuyi weWelile. Uyaphila kodwa udadewenu. Kanti cha ngibuye ngingakathandi impela nje wema. Bekusemnandi kabi phela ukuzithamunda laphaya nodadewethu. Hhayi uyaphila bandla yena. Kanti-ke nabantu basemzini bathe nje angokhonza kakhulu. Awu, benzile bo kuhle mabephila bonke bakithi. Hhayi bayaphila mama. Kanti-ke ngikuphathele iy'ndaba ezimnandi. Hawu uza nazo wewelile mina. Ngize ngendlebe. Phela khona osezoba ugogo maduze nje. Ngempela. Usezithwele yini ugezephi? Impela mama. Awu. Cha, hayi. Zamnani lezo zindaba ngempela. Hayi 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 hayi. Ngizoke ngixoxele nobaba wakho. Hawu ma uphi yena ubaba uselele? Awu sacambalele uyihlo wewelile. Hhayi kulungile-ke shuthi nami sengombona ekuseni. Hayi bo Jehova. uNkulunkulu wami, kwamazi kanjena manje la embhedeni. Hayibo yini ngempela le manzise la? Awuthi ngibula ingubo. Hayibo mphikeleli. Yini Gezephi kwenze njani? Hayibo Gezephi elani igazi elingaka? Angazi nami. Eke Gezephi akufanele uveze kakhulelwe asihambe siyobona udokotela. Awu Nkosi yami kodwa ngoba labantu kade bengenile nje laphana. Awu kwangcono nangu udokotela eza ngapha. Hawu, ayi, wayizeka-ke ndodana. Ngathi kuvele kunithatha isikhathi eside kangaka ukuthi umakoti akhulelwe. Manje sekwenzeka lokhu futhi. Eyi. Eyi mama, namanje angikakholwa ukuthi amathemba ami asavele ashabalala nje kanjalo nje. Lalela la ndodana. Isikhathi sokukhala asikho, iminyaka iyahamba, ayilindile nini. Nathi sesizoze sihambe nje impela emhlabeni singasadlanga nenyoni eyodwa nje yomzukulu wethu. Ngeke ndodana kuzomele ushintshe indlela yokwenza. Usho kanje baba? Kuzomele uthathe unkosikazi wesibili ndodana. Cabanga ukuthi ngabe isixazululo leso baba. Nami-ke ndodana ngivumelana noyihlo kulokho. Kodwa baba, ngoba ngiyamthanda nje uMambatha. Okusho ukuthi awungizwa kahle la ndodana. Mina angiphikisani nokuthanda kwakho umakoti. Futhi angisho ukuthi yeka ukumthanda uma usuthatha unkosikazi wesibili. Kodwa ngoba kuyabonakala ukuthi uyehluleka ukuninga ingane, bekungakuhle umzamele umsizi wakho ozomsiza ukuthi wena uthole umntwana. Yilokho nje kuphela engizama ukusho la ndodana. Cha, ngiyakuzwa baba. Ngisazoke ngibonisane naye uMambatha ngalolu daba. Ndodana, musa ukuthi usazobonisana naye. Kodwa uzomazisa ngoba akukho yena angakusho ukushintsha leso sinqumo. Ngiyakuzwa baba. Awungidlulisele umcamelo lapho Gezephi. Umcamelo? Uzowenzani umcamelo ngwani? Ufuna ukulala la phansi. Ufuna ukulala phansi? Ufuna ukulala phansi ngobani? Eyi, awukahle weGezephi. Safuna ukucabanga kahle. Awungidlulisele umcamelo lapho. Hey, ufuna ukucabanga? Ufuna ukucabangani? Umcamelo Nkosi yami. Hey, nawu. Hey, Yini ebinzima la? Yey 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 wekhesephi. Awungixolele mina lo msindo wenza lapho mina. Ngifuna ukulala mina. Kodwa mphikeleli. Kanti akwanele kuwena ukuthi ngilahlekelwe ingane. Eh? Kungani ngempela ungiphathe ngesihluku esingaka? Ngithe ngicela ukulala wekhesephi. Uma ngafuni uyeke lento oyenza lapho, ngizohamba ngiyolala ekhishini. Mhlawumbe ikona okuzongithokozisa lokho. Olwani ngempela nje ulako olingaka kodwa mphikeleli. Hey, sanibonani ma. Sawubona malukazana. Sawubona makoti, ulale kanjani kodwa? Hey, kulalekile kona ma akufani. Uyena nje umphikeleli osevele wangijikela esiswini njengotshwala. Ngani manje mntanami? Ngokuthi uthi uzothatha unkosikazi wesibili? Unkosikazi wesibili? Umphikeleli ufuna uthi ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili? Makoti. Kanti yini le othi umphikeleli ukujikela esiswini ngayo? Baba, umphikeleli izolo ulale phansi. Ngithe mangabe ngikhombisa ukungahambisani nakho lokho, wavele wangisabisa ngokuthi uzoze azolala la ekhishini. Ini? Wenzeni? Uphi njengamanje? Usalele khona ngale ndlini baba. Hawuthi-ke ngiye kuyena khona manje. Wemphikeleli, doti muni manje lo owenzayo? Ngiyabuza, msangane muni lo osuqala ukuwenza? Awungitshele, uma uzokwenza kanje, ungakamtsheli ngisho noMambatha ukuthi ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili, mawucabanga uzoyithatha kanjani yonke leyo nto? Uyazi mfana bengithi uhlakaniphile kodwa uma wenza into ebuwula ngalendlela ungilahlisa ithemba. Lalela lana-ke mfana, ngikutshele ukuthi umuzi wakhiwa ngobuhlakani hhayi ngenhliziyo. Lento yokuthatha izinto ngenhliziyo ngeke ikusebenzele. Njengamanje awuvuke lapho, angifuni ukuphinde ngizwe kuthiwa wenze into efana nale. Siyezwana? Yebo baba. Ngizohamba ngiyobona uMaphephetha ke ngixoxe naye ngoba kufanele azoqinisa igceke lala ekhaya. Ngoba phela kahle kahle asazi ukuthi lento eyenzeka kumakoti uyithole la ebaleni noma kwenzekeni. Cha, ngivumelana nawe lapho khehla lami. Umbono wakho ngiyaweseka baba. Akumboni uMaphephetha. Awuvuke wena lapho. Yebo baba. Hayibo, noma kuthiwani, noma kuthiwa izinto ziyefana, uGezephi phela lo wehla lapha phesheya. We ma! Yebo. Ma! Yebo bo. Hayibo, wema nangu ehla lapha phesheya uGezephi. Nangiya lapha phesheya komfula uyambona? Hawu. Wabuyena ngempela nje. Hawu. Kodwa manje leli jubane hamba ngalo kangaka. Ma, ubona lento engiyibonayo ke nami. Indlela ahamba ngayo ayingeke ayinginiki nje ukuthula. Hayi ke. Hayi asizwe silinde. Sesizozwa ngayo ukuthi kahle kahle konakelephi. Hayibo. Ngabe konke kuhamba kahle dadewethu? Cha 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 cha. Akuhambi neze nje kahle dadewethu. Woza woza singene endlini uphuma. Ngikhona wegezephi. Siphuthume bokwenze njani? Ma kubi. Umphikeleli ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Unkosikazi wesibili? Ngobani manje? Hayibo. Waqala nje ukusangana nje ungakayizali ngisho uyizala lengane. Ngempela ngempela kwenzakalani? Angithi inkinga iqale lapho ke dadewethu. Phela lesisu sichithekile. Hawu ini? Kanjani manje Gezephi? Nginesiqiniseko sokuthi yilezi zindaba ezingamphathanga kahle. Uze nje achithekelwe isisu nje. Kanti cha we ma. Izindaba lezi uyisuswe yikona nje ukuphuphuma kwesisu. Welile mntaka baba, sengithembe wena ukuthi wena ozongikhipha nje kulona lonke lolu taku. Ngithembe wena mntaka baba. Noma ngabe yini dadewethu, khuluma nami ngizokwenzela. Welile. Ya sisi. Ngicela uyogana umphikeleli. Ini? Wegezephi? Usuyahlanya wena manje. Ugula ngekhanda manje. Gezephi? Uyikhuluma kanjani into enje? Dadewenu. Hibo, uthi akayenze kanjani leyo nto ekuwelile? Uyamcabangela kahle udadewenu noma uyicabangela wena nje kuphela? Yazi bengithi uyangithanda Gezephi. Bengingazi ukuthi ungizonda kangaka. Wazi kahle kamhlophe ukuthi uMbawula uzovela la ekhaya. Uthini ngalokho Gezephi? Musuke ngiqhunsulela amehlo uthini ngalokho? Okusho ukuthi wena unendaba nenjabulo yami. Into nendaba nayo nje uwena la. Uthi angikusize kanti uyangisanganela nje. Thi ngihambe futhi la. Uyaphi manje Hey, angiyeke Welile? phansi mina. Woza sikhulume dadewethu. Ma wathula nawe. Yini? Yini? Imele, angithi wayisusile. Imeleke ntombi. Wena ubucabanga nje ngempela. Ukhuluma lento kudadewenu. Uyawazi umphumela walento ofuna ukuyenza? Uyayazi ngempela lento ofuna ukuyiqala? Uyabazi ubungozi balento ofuna ukuyenza? Engathi awucabangi nje wena. Ma, uwelile udadewethu. Akuna Yey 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 yey. Wegezephi? Awuyeke phansi nje lo doti okukhulumayo. Lento ofuna ukuyenza izoniqhatha iniqede nodadewenu. Kodwa makuzoba ngcono nje mangabe ngixabana nodadewethu kunokuthi ngixabane nomuntu engingamazi. Lalela la, lalela wegezephi. Mina ningangifaki mina kuyona yonke lento ngoba angiyazi. Angiyazi. Hlisa umoya phela nawe. Lalela. Ngiyazi ukuthi ngeke iphethe kahle lento. Hey, hey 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 hey. Hey, waze wayiqala inkathazo wegezephi. Hey. Uwelile mntakama. Yey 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 wegezephi? Ngicela ungiphumele le ndlini. Ngiyakucela, ngicela ungiphumele le ndlini. Kodwa welile. Uyayikhumbula into engisanda kukuxoxela yona ngesithukuthezi sasemzini uma ngabe ungasekho kini? Awuboni ukuthi ilona thuba elihle ngempela-ke leli lokuthi sihlezi sindawonye futhi singahlukani nabazali bethu? Ngoba omunye uzothi uma ngabe eze la ekhaya ezovakasha, omunye asale anakekele umkhwenyana wethu. Nomunye kanjalo kanjalo. Kuzoba mnandi dadewethu ngiyakuthembisa. Ngiyakucela mntakama, ngicela uyicabangisise kahle lento, ngicela uyinikeze isikhathi. Ngiyakucela ngane yababa, ngiyakucela mntakama. Wema, ukambona uMambatha. Eyi wendodana, selokhu anephume nesigubhu samanzi nje. Akakaze bo yem. Oh, nangu eqhamuka. Ubuso wakhe emkhomazi lamanzi Mambatha. Cha Ngwane, ngibona umceko omuhle lapha ngesikhathi ngiye emfuleni. Ngase ngidlula lapha kaSishi ngaboleka ubhushu. Ngithe uma ngabe ngiqeda-ke ngase ngiyakhona-ke emfuleni. Ngicela ungilandele kunodaba ekumele sikhulume ngalo. Oh, ayikho inkinga. Mthiya, Ndabezitha, ngizocela ukuxolisa indlela engiziphathe ngayo ensukwini. Ayibanga nabo ubulungiswa kuwe. Ngiyaxolisa kakhulu. Ayikho inkinga myeni wami, ngiyakuxolela. Futhi nami ngiyaqonda ukuthi kungani ube kulesi simo okusona njengamanje. Kuningi kakhulu okusemahlombe akho. Nayi nendaba yokuthi kufanele uthathe unkosikazi wesibili. Uyizwe ngobani leyo nto? Hhayi uye waphahluka nje uma. Uma ngabe ngibeka udaba lokuthi usulala phansi. Kanti amanga yini lawo? Mthiya, ngicabanga ukuthi uzobe ufakazi ukuthi kusithatha isikhathi esingakanani ukuthi ukhulelwe. Nabo oma benobaba bese beqala ukukhononda ngaleyo nkinga. Manje njengoba sekuphinde kwenzeka le nhlekelele nje kubona aseyashabalala amathemba okubona abazukulu babo ngaphambi kokuba bahambe emhlabeni. Ngicabanga ukuthi nawe uyabona ukuthi iminyaka isihambile kubo. Yingakho bebeka umbono wokuthi ngikuzamele umnawenu. Ngiyakuzwa Ngwane, futhi ngiyasiqonda isimo obhekene naso. Noma-ke singenawo umusa ngasohlangothini lwami, kodwa-ke ngiyasiqonda kahle. Ingakho-ke nami ngiye ngazinika isikhathi ngayicabanga le nto. Nalapho ngiphume khona nombono ebengifisa ukuwendlala la kuwe. Bese ngizwa wena-ke ukuthi uwubona kanjani. Uthini umbono wakho Mthiya? Bengibona kungakuhle ukuthi uthathe udadewethu uWelile abe unkosikazi wakho wesibili. Ini? Ngobani? Uzwe kuthiwa mina ngikwazi nikweshela weGezephi. Cha Ngwane. Yini pho? Angithi Ngwane akusikho ukuthi ufuna ukuganwa omunye unkosikazi ngoba ungasangithandi mina. Kunjalo, nawe uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Pho uma kunjalo-ke sithandwa sami, kungani ungavumeli nami ngenze lokhu okuzoba nomusa kimi ngasohlangothini lwami? Mina ngicabanga ukuthi ukuletha kwakho uWelile la ekhaya njengonkosikazi wakho wesibili kuyoletha injabulo kumina, phinde kulethe ukuthula kuleli khaya. Kunokuba ulethe umuntu wangaphandle futhi ozothi uma ngabe efika la ekhaya azitshele ukuthi umthathe ngoba ungasangifuni mina. Manje awucabangi ukuthi naye uWelile engeza ngalowo mqondo? UWelile sithandwa sami uyazi ukuthi uyangithanda. Ngakho-ke ngeke azeze nalowo mqondo, ngiyathembisa. Ngempela? Impela sithandwa sami. Kulungile-ke, ngisazoke ngiyicabangisise kahle nami yonke le nto. Ngiyabonga Ngwane. Angisho ukuthi ngizoyenza, ngithi ngisazoyicabangisisa kahle kuqala. Futhi-ke angiboni ukuthi uWelile uzohambisana nayo yonke le nto. Kanti-ke ungakhathazeki ngoWelile sithandwa sami, myekele la ezandleni zami. Hawu, ubaba waze wabukeka ekhathele bo. Engabe uphumaphi? Ubaba? Oh, ubethe uzoya kobona uMaphephetha. Khona ezoze ezobethela la egcekeni. Oh, kungenzeka-ke ukuthi usephuma khona yazi. Uzofika nini pho uMaphephetha yena la ekhaya? Hhayi uzofika khona namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi uyofika ebusuku. Hayi, ake ngihambe ngiyobhekela ubaba ukudla. Nginesiqiniseko nje sokuthi uyafa indlala. Ngakuthathela khona lokho phela. Usuqalile-ke. Uziphathe kahle, uziphathe kahle, uziphathe kahle mendeni, uziphathe kahle, uziphathe kahle la uyakhona mntanami. Cha ndodana, engathi iqhinga lakho lokuthatha izilamani lasebenza impela. Phela angikaze mina ngisibone isithembu esizwana ngale ndlela. Ungalisho uliphinde baba. Kodwa we Mphikeleli awusho mfana. Njengoba sekuphele izinyanga eziyisithupha nje engenile layikhaya udadewabo kamakoti, kukhona kodwa oseke wakubika nje? Kodwa ma, uthi awuphuthumi nje. Hayi bo ndodana, ngiphuthuma ngiphuthuma ini isikhathi sihamba? Baphi bona omakoti kwangathi khona okushayo nje ngale ndlini. Hayi bo ma, nawe uyayizwa lento engiyizwayo. Awume ngibaqalaze. Hayibo, angikwazi-ke lokhu. Abantu balele zwi, kusho amabhodwa ekhishini ngalesikhathi. Ugeze ebunulala ngalesikhathi. Hayi angikwazi-ke lokhu, ake ngibize uma azongibukisa. Hayi bo Mphikeleli, wabuya wedwa bapho kanti omakoti. Imancanwe ma, kukhona engifuna ukubonisa kona. Ngisayowephula ibhodwe lapha endlini. Ewu, ayi ngizoke ngizwe. Wema, ngicela uze uzongibukisa lapha endlini. Hawu, kanti kwenzakalani bo? Maye! Ngalesikhathi yini ndodana? Abaphilile yini omakoti? Ma akekho ke wangibikela ngokungaphili ma. He, wemphikeleli. Kuze kungabi lento engicabanga ukuthi kuyiyona. Yini leyo mama? Kwakwala kancane bengabambile laba. Ma, usho lokhu ucabanga njalo ma? Hayibo Mphikeleli. Nibokwa yini manje noma la? Hayibo. Welile. Welile vuka. Hayibo. Vuka vuka wele. Huwa mayibhodo. Angitshenanga Mphikeleli. Bakhulelwe labantu. Kuzomela uyobonana nodokotela uyena ozosho uma nginamanga. Eyi, yaqala-ke inkathazo Nkosi yami. Le nto yokuthi sikhulelwe kanye kanye noGezephi impela engathi ayisahambanga-ke kahle. Kuyacaca phela manje ukuthi uMphikeleli usezothi ne kuGezephi akhohlwe nje ukuthi mina ngake ngaba khona emhlabeni. Buka nje, selokhu sibuyile emtholampilo, bavelelene lapha endlini yabo, uMphikeleli lutho nje ukuza la kumina. Kodwa-ke iyodwa into engiyishoyo. Ngeke mina uGezephi angihlukanise noMbawula, ajike yena futhi azobukisa ngami la kaKhanyile nendoda yakhe. Ngeke. Impela ngeke ngiyivumeke leyo. Kuzomele ngiyobona uma kusasa. Ake ngilale. Ukubeka ngami sithandwa sami, ngabe ngiyandiza ngidansele phezulu njengenyoni. Ngibonisa umhlaba wonke injabulo enginayo. Ngiyabonga Ndabezitha. Ngiyabonga Mthiya. Hayi cha ngiyabona impela injabulo ibhalwe ebusweni la kuwena. Hawu. Kodwa Ngwane yazi kunephutha engilibonayo la usulenza manje. Iphutha lani mkami? Ngiyethemba ukuthi awukhohliwe ukuthi angikhulele ngedwa la Ngwane. Awukhulelwe? Oh hayi suka awungiyeke ngaleyo Gezephi. Phela uma ngabe usho njalo uzodala ubutha phakathi kwethu. Lento engangithi ngiyayigwema ukuthi ngilethe umuntu wangaphandle. Kuzofanele ukhombise injabulo nakuyena. Ngizombona kusasa, uyajabula-ke? Yebo ngiyajabula. Woza la, ungitshele kahle ukuthi ukhwelezela udadewenu. Awukahle. Uzokhathala wena. Mwah. Ulale kahle dadewethu? Kahle kakhulu Gezephu wena. Hayi cha ngilale kahle nami. Kuhle. Uphi uMphikeleli? Ungalendli awu nangengena hayi akaphathwa. Ubani ongaphathwa? Kade sakubuza nje uWelile. Yebo Ngwane. Bengithi ngisacela ukuthi huluqu ngasekhaya nginesifiso sokuyobonana noma. Cha akunankinga. Ngiyabona usakwazi nokulinda ukuthi umazise indaba ezimnandi kangaka. Impela. Kulungile-ke ake ningithelele amanzi ngigeze. Kulungile dadewethu, ungabe ulungiselela ukuhamba. Ngizomthelela mina uMphikeleli amanzi. Hey, hayi. Saze sajabula ke bokuvakashelwa uwe namhlanje welile. Ayi niyacwebezela dade. Umphethe kahle umkhwenyana. Hey. Kona ma ngingasho njalo nje ngithi bezihamba kahle izinto ngaphambi kokuthi mina noGezephi sikhulelwe. Nikhulelwe noGezephi? Impela ma kunjalo. Ngiyathemba ukuthi uyakwazi lokho ukuthi sekuzosho ukuthini ngami. Hayi angiqondi ukuthi usho ukuthini wewelile. Ma. Angithi uyazi ukuthi ngathathwa mina lapha ekhaya ngoba uGezephi engazali. Manje uma uGezephi esenomntwana njengami. Uma ucabanga ma sisazoba khona isidingo sami kulowa muzi. Eyi kodwa weWelile. Wena wawucabangani ngempela? He. Uzuvume lo mbhedo. Uyabona manje ukuthi ukephi. Uyabubona ubuhlungu osokuzomele uphile nabo. Manje impilo yakho yonke. Hayibo ma. Ukhuluma kanjani manje ma ukhuluma kanjena? Wewelile. Angikukhuzanga ngalombhedo. Anginitshelanga ukuthi lento ngeke iphethe kahle. Ufuna ngenzeni manje? Ngikudabukele. Angithi navumelana nodadewenu. Hayi cha ke ma, ukukhuluma iqiniso nje. Bengingawalindeleke lamazwi ukuthi angaphuma emlonyeni wakho. Ubulindeleni wewelile? Ubulindeleni? Angithi wena wawuyi-spring like uyakakhanyile. Waze wala umfana wakwaMkhize wamshiya ekhala izinyembezi ekhihla isililo sikanandi ngoba ujahe lo mbhedo. Hey. Yazi lo mfana zolo lokhu kade enze indumezulu yecece ekhehla umkakhe. Umbawula ekhehla. Ma useganiwe umbawula. Wena wawucabangani? Wawucabanga ukuthi uzolinda wena? Sangene. Sangene. Ma ngangingazi ukuthi izinto ziyophetha kanjena. Ukukhuluma ngalendlela okhuluma ngayo mina ngibona ukuthi kukhona lapho kungisiza khona. Ngize la kuwena ma ngoba ngizofuna isixazululo. Mami shani. Hayi ukuthi ungikhumbuze ngezolo lami ma. Ufuna isixazululo? Yebo ma ngidinga isixazululo njengoba ngilana. Lalela ke la ntombi yami. Emendweni kuyabekezelwa. Iwona mphako-ke lo engingakunika wona ukuthi ubuyele le kwaKhanyile. Hawu ma. Kodwa Mphikeleli uke waya nje ukuyozwa ukuthi uWelile uhambe kanjani njengoba kade evakashe ekhaya. Manje makade evakashe ekhaya ubethunywe yimina. Hawu Mphikeleli ukhuluma kanjani mangabe ukhuluma kanje? Kona nje ukuyolala endlini yakhe wagcina nini? Kanti manje sekumele ngiphoqe uyolala endlini yakhe. Hey bo. Lalela la wemphikeleli. Lo muntu engikhuluma ngaye la udadewethu owangishiyela ibele. Owashiya isoka lakhe weza la wazogana wena ukuze uthole abantwana. Ngakho-ke ngeke ngize ngikuvumele nje ukuthi umphule inhliziyo ngaleyo ndlela. Khohlwa-ke nje yabona lokho angeke nje ngize ngikuvumele. Indlela omphatha ngayo kumele ifane ncamashi nendlela ophethe ngayo mina. Namhlanje-ke uyathanda awuthandi. Ngeke ulale la endlini, uzohamba uyolala nodadewethu kwaphela nje. Uyangixosha endlini yami? Lalela la wegezephi. Ngathi wena uyakhohlwa ukuthi mina angizange ngize ngimthande udadewenu kwasekuqaleni nje. Wena wangifaka ngekhanda kuyo yonke lento. Yebo ngiyakuxosha. Futhi kuzofanele ufunde nje ukumthanda uWelile njengoba uthanda mina. Angithi ngize ngikufake nje ngekhanda kuyona yonke lento. Yilento yokuthi awukwazi ukulinda isikhathi sikaSomandla. Angithi ukuba awuzange ungihlale emqaleni mina ngale ndaba yokuthi kufanele kuthathe unkosikazi wesibili khona ngizokuza khona ezokuzalela iy'ngane ngaba asikho kuyona yonke le nkinga esikuyona njengamanje. Futhi-ke nje ngicela ukuthi ungisize nje ungazami ukungibeka icala mina ngayo yonke le nto. Le isuswe uwena nabazali bakho imele niki. Ngicela ungiphumela la futhi ngifuna ukulala. Kulungile-ke, sobona. Waze wangifaka enkingeni uGezephi. Bheka nje namhlanje ukuthi uma ukhuluma kanjani nami. Sengingathi manje yimi engaqala yonke lento. Kodwa mina ngangithi ngiyasiza. Ngangithi ngisiza indodakazi yakhe njalo uma ukuthi umendo wayo ungabhidliki. Kodwa bheka namhlanje ngilaphi. Lesiphihli secece besenziwe uMbawula ngabe bekuyimina. Kodwa bheka ukuthi ngikuphi namhlanje. Ugezephi yena uyapepenyeka nje nendoda yakhe. Kumnandi. Kade ngihambile nje akakaze eze la umphikeleli ukuzobuza nje ukuthi ngihambe kanjani. Ngempela ngampela mpiloni le ngiyiphilayo lana. Koze kube yinini ngiphila lo doti wempilo. Cha. Impela ngeke ngivume mina ukuthi umuntu angiphuce okwami bese yena ephila kahle nje. Phinde ngeke. Impela ngiyala. Engathi-ke manje itshe selizogaya ngomunye umhlathi. Gezephi isukile. Isuke ngempela-ke manje mntakababa. Ya, kunendoda ekuthiwa uMaphephetha engathi kuzomele ngiyobonana nayo le ndoda. Uzibambe ziqine Gezephi isukile mntakama. Qogezephi? Awungena dadewethu, khona uzongitshela ukuthi nilale kanjani. Silale kanjani nobani? Hawu nomphikeleli. Uyasineka Gezephi, kumnandi nje, eh? Hawu. Uyasineka kumnandi, uyakitazeka. Lo mphikelelo okhuluma ngaye wagcina mhla zingaki nje kube umcondo wakhe endlini yami. Wegezephi? Kahle kahle iyona nto le owawungilethela yona la kwakho. Ukuthi nizobukisa ngami nale ndoda yakho. Wangishiyisa umbawula ngimthanda, naye engithanda. Wangiletha kulodoti lo. Hayi, dadewethu uyangidida ke mina manje. Kodwa uma ngabe ngikhumbula kahle angikaze nje ngize ngikukhombe ngesibhamu. Mina nga Ye wegezephi. Ungalinge ungidakelwe mina sezwana. Uyabona manje uyangisanganela ke wena. Welile. Yonke nje lento oyishoyo uyangibhedela. Umuthi awuvanga uzongikhombe ngesibhamu uchaza ukuthini? Iyona mpilo le owawungilethele yona la. Iyona nto ongilethele yona le Gezephi namhlanje. Welile mntakama, ey Uyabona-ke la azisakhali mntakama azikhali mntakababa. Ungenza isiphukuphuku Gezephi ngalahla okukhona ngokungekho. Ngiyaxolisa Welile, kodwa ngicela ukuthi ungithembe, izinto izolunga. Ngeke kube kuhle ukuthi sitholakale sikwebhana manje la emagcekeni akokhanyile sibe sabandawonye. Lalela la wena. Ukuba bandawonye kwaphela mhla ungithatha ekhaya, ungiletha la kaKhanyile, ungilethela lo dodi lo lombhedo lo walento engiyenza la. Kodwa Wegezephi? Welile. Oh, kodwa Nkosi yami. Nkosi yami ukunuka. Hayi bo Gezephi, umenzeni manje udadewenu? Awungitshele wemphikeleli. Ulalephi? Lale ekhishini. Angithi ngixoshile endlini yakho? Wemphikeleli. Uyabona ke manje inkinga osungifake kuyona? Eh? Ngikuxosha la, ngikuxoshela ukuthi uhambe uye kuwelile. Wena wenze njani? Uyolala ekhishini. Eh? Ngempela ngempela mphikeleli uyenzela lento oyenzayo kumina. Uthi sizwane kanjani nowelile uma ngabe wena wenza kanje? Hey lalela la wegezephi. Awusungiphamisela umoya emzini kababa mina uyangizwa? Okwesibili mina ngihlangene nayo yonke lento ongihlanganisa nayo. Ukuthi niyezwana noma nizwana nodadewenu akudoke ligayelwe mina lelo. Futhi sengicela uyeke manje kulokhu ungifundekela ngodadewenu. Ngicela uyiyeke yonke lento. Kulungile Mphikeleli uyezwa? Kulungile. Ngicela ukuthi ungisize ke ungasho nje ukuthi angizange ngikukhuze mina ngayo yonke lento le. Ngoba lento oyenzayo ayinabo nhlobo nje ubulungiswa kumina. Kanjalo nakuwelile. Ayinabo nje nhlobo ubulungiswa lento oyenzayo. Kodwa ke ngoba wena ukhanda limtshelo kwakhe, kulungile qhubeka. Qhubeka bhuti uyezwa yini? Qhubeka. Hayi man nonsense man. Indaba yakho nje wena nonsense. Kodwa baba, uyawuzwa umsindo ongale endlini kaMphikeleli? Hey, nkosikazi, ngiwuzwa kahle. Manje baba wathula nje. Akumele engabe khona okwenzayo umnyakazo owenzayo njengendoda yale ekhaya. Umnyakazo wani masikakane? Lo mfana kumele afunde ukuzimela njengendoda manje. Futhi ngimtshele kahle ukuthi umuzi wakhiwa ngenhliziyo kepha wakhiwa ngobuhlakani. Uma yena ehluleka ukusebenzisa ubuhlakani ezinkingeni abhekene nazo, okwakhe lokho. Eh, kodwa nawe baba. Manje kanti akudingi yini wena ukuthi umbonise ngayo yonke leyo nto? Uyazi-ke nkosikazi, yelinye lamaphutha esiwenzayo sabazali lelo. Kwesinye isikhathi akumele sitatazeliswe ukuthi ingane yenza iphutha. Kodwa ayithi lenza lelo phutha ume uyibuke ilenze iqede ngoba uma ungawenza amaphutha ngeke uze ukhule, ngeke ufunde lutho empilweni. Ewu, yebo Ngwane ngiyakuzwa. Hayibo. Welile. Mphikeleli. Mphikeleli. Hayibo, Gezephi kwenze njani la? Angazi nami Mphikeleli, ngimficumile nje la kanje. Ngathi khona into embambile, akakhuluma kanyakaza umile nje. Yini pho lesi sandleni sakhe? Angazi. Kodwa kubukeka sengathi khona into ekade eyivuvuzela. Hayibo. Mphikeleli, owani umsindo ongaka ekuseni kusa nje? Hayibo wema, usanda usibukise naye inkanankana phela lana. Inkanankana. Maye, kwenzekalani la? Ma, nathi sifukemi nje kanje, akanyakaza akhuluma. Umile nje uwukhuni. Oh he. Imisebenzi kaMaphephetha ke le. Usho ukuthini baba? Uyakhumbula uMaphephetha kade efikile ezobethela la ekhaya. Wayeshilo wathi umuntu oyoganga kulamagceke uyobambeka kanje. Kusobala ukuthi umakoti kukhona ukugangwa kade kwenza. Wabanjwa izikhonkwane zikaMaphephetha. Hawu! Uwelile kade eganga la egcekeni. Hayi ngiyaqala ukukuzwa lokho. Makoti, nawe uyabona nje ukuthi khonani esandleni sakhe futhi lento ayiphethe iyona le ethelwe la phansi. Hawu! Shona simakade. Kodwa welile wenzeni? Wenzeni ke manje? Manje baba akukho mhlawumbe esingakwenza ukulungisa lesimo. Into esingayenza njengamanje ukuthi ngilande yena uMaphephetha. Uyena kuphela ongakwazi ukukhulula udadewenu kulesi simo. Shwele simakade. Baba, ngicabanga ukuthi sivele singabe sapholisa amaseko, sinikele khona kuMaphephetha. Ah, sivele isiphuthume ndodana. Nangu ngapha Maphephetha. Uphi? Hawu. Kanti intombazane ifike kimi nje ibizogana la ekhaya. Niyazana nomalokazana? Ufikile lapha kimi ekhala ukuthi umyeni wakhe ukhulelisa intombi kanti naye ukhulelwe manje akafuni leyo ntombi izale leyo ngane. Hawu! Ubesho yiphi intombi ngoba umuntu okhulelwe la ekhaya nangu udadewabo futhi bobabili baganile la ekhaya akekho intombi. Bagane bobabili la ekhaya. Yebo kunjalo. Bakhulelwe bobabili. Yebo. Kodwa baba Maphephetha ayikho mhlawumbe indlela yokuthi usize udadewethu ngaphambi kokuthi lesi simo size sibonwe abantu bangaphandle. Mntanami, indlela ikhona kodwa ihamba nomvuzo wayo. Usho ukuthini manje baba? Uma ngimxaka udadewenu, iy'ngane zenu nobabili ziyochitheka. Eyakhe iyophila kuphela uma sizomyeka kanje. Hayibo, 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 hayibo. Ewu kodwa Jesu. Hawu, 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 imhlola le madoda soyithini le. Dlamini lenza phakathi kwaleli khaya madoda. Hawu, hey. Njengoba nginezinyanga ezine nje kuphela Nkosi yami, ufuna ukungitshela ukuthi udadewethu uyoma kanje kuze kuphele inyanga yesihlanu? Impela ndodakazi. Ngeke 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 phinde. Ngeke nje ngize ngiyivumele leyo nto yenzeke kudadewethu. Sengamane kufe yona lengane ngeke. Hayibo. Lalela nawe Gezephi, ungalingi ungihlanyise mina sezwana. Ukungane yami ezofa la. Lo uzohlala kanje uzoyobeletha wena. Sezwana. Wemphikeleli, ngathi uyakhohlwa ukuthi sikuyona yonke lenkanankana kungenxa yakho. Ngakutshela ukuthi uwelile ngeke izimphathe kahle yonke lento eyenzakalayo. Wathini wena? Kunjani makunje? Eh? Mina nje angimsoli neze nje uwelile umntaka ma. Naye ubeza ubuhlungu benhliziyo. Ufike la uwelile kini ethi uzovala ihlazo lami longabatholi abantwana. Washiya isoka lakhe wakhetha ukuzovusa umuzi wakini. Wena mangabe sesikhulele wenze njani? Wambonga ngepeti lika-2 udadewethu. Eh? Wena ukuba ubuwuyena ubungeke uze uyenze lento ayenzile. Eh? Phendula phela Mphikeleli. Wena Gezephu waletha udadewenu la ekhaya. Akunjalo? Angithi mkhuba yokungakwazi ukulinda yonke le. Eh? Kunjani manje makunje? Kukusize ngani ukujaha kwakhe izinto? Eh? Kukusize ngani? Baba Maphephetha, ngiyacela nje ungiqaqele udadewethu njengamanje. Unesiqiniseko salokho ndodakazi? Yebo baba. Ngeke yenzeke lonto la ekhaya Gezephu. Baba, imina owafaka udadewethu kulolu bishi futhi imina engizomqaqa. Ngicela wenze into yakho baba. Ukhulule udadewethu. Kulungile-ke ndodakazi. Uzongilayithela-ke la, khona sizomshunqisela ngalokhu. Kulungile. Awuzwa-ke? Hhayi-ke sekulungile. Welile mntakama. Ukahle. Gezephi. Welile mntakama. Ukahle kodwa. Woza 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 kumina. Gezephi. Kwenzakalani lana? Ngibekwa yini la? Hayibo. Gezephi yini lento engiyiphethe lana? Lalela dadewethu, lalela. Ubusu uzama ukungifakela umeqo, wasubanjwa yikhonkwane zala ekhaya. Kodwa kokuningi sobuye sik Hawe ma isisu. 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 Hawe ma Jesu kodwa uNkulunkulu. Sesamhlunga isisu. Hayibo. Akube khona okwenzayo phela. Hayibo. Baba kube khona okwenziwayo phela. Awu waphinda shabalala futhi amathemba ami. Okwesibili. Hawu madoda angilahla amangwane futhi. Ndodana. Namanje ngisasho. Umuzi wakhiwa ngenhliziyo. Kodwa wakhiwa ngobuhlakani. Ngaphandle kobuhlakani umuzi uhlukana phakathi uphele nya indaba yawo. Uma ngilalelisisa kahle lenkulumo kamakoti, ngiyathola ukuthi uzamile ukukubonisa ngalento ingakenzeki, kodwa wehluleka ukumlalela. Ubuhlakani ndodana iyona kuphela into yokusiza ekwakheni umuzi. Ubuhlakani ndodana. Awakhiwa ngenhliziyo, kepha wakhiwa ngobukhulu ubuhlakani ndodana. Siwubeka lapho umdlalo wethu wanamuhla. Niphinde nisethamele ngokuzayo. Uziphathe kahle, uziphathe kahle, uziphathe kahle mendweni, uziphathe kahle, uziphathe kahle la uyakhona mntanami, uziphathe kahle, uziphathe kahle. Oh yeah.